Sanibonani. Uhambo lami lokubheka uvelile nya ukuthi usaphila yini. Chairperson of the Southern African Democratic Student Movement. Namanje akakabi nayo impumelelo. Kodwa-ke sengike ngaya kubo ejozini iy'hlandla ey'ntathu uma ngingaphosisi, hlampe ezine, hlampe ey'nhlanu. Ngangafika kokuqala, ngafika ngakhuluma nensizwa yakaMabika esebenza lapha e-Agricultural Extension Office. Yangitshela ukuthi hhayi angiye egaraji ngiyobuza khona laphana ngizofica abantu bakaMadlobha. Ngaya ngempela bangikhombisa kanyawo, ngaya khona kanyawo ngafica kukhona enye insizwa nje eyangitshela ukuthi hhayi nayo yayingekho unyawo eshona, yaboshwa kodwa bambheka isikhathi eside, hlampe esinenyanga eziyisithupha noma eziyisikhombisa bengamtholi. Ngaphinde ngabuyela kwesibili. Uma sengibuyela kwesibili sengithola ukuthi hhayi umfowabo kanyawo umnotho akangifuni noma ngibone, wangibizela amaphoyisa ngaboshwa ngahlala eBethesda iy'nsuku nje impela ey'ningi, hlampe eziwu-13. Kwangasebenzeka kodwa-ke eBethesda bengihleli khona, ngithe bengihleli khona ngahlangana ney'nsizwa ondlenyama, abantu abamahlongandlebe abagwaza abantu, abashaya abantu abadala, aba-generally nje bad people. Bengahambi-ke bodwa be-recruit-a ama-child soldiers bafundiswe uku-terror-ise abantu emphakathini nasesibhedlela. Ngike ngaya naseNgwavuma lapho ngabona khona mfowethu ukuthi uyagula kakhulu, ongilamayo, uphethwe i-T_B. Ngahlala ney'nsizwa-ke laphana uNxumalo, Zwide, ngahlala noDladla, noSokhulu, noMngomezulu, noShongwe, noGama, nezinye-ke nje iy'nsizwa njengomyeni noNyawo. NoMngomezulu ophethe isibhedlela. Nakhona ngikhuluma yona leyo ndaba ukuthi eyi madoda, ngidinga abantu ababulala unyawo uma kuwukuthi ubulewe, noma abamthumbile uma kuwukuthi uthunjiwe, noma bafuna ukumenza umkhovu noma yini. Nalapho kwangaphumelela, kodwa ngithe mengikagodo ngabona umzukulu ka-Oliver Tambo, ka-Reginald Tambo, ufana no-Reginald Tambo exactly. Ngakhumbula ukuthi kumele ngilandele uGwede Mantashe ukuthi uthini nje nge-N_D_P, ngoba manje ngazuthi selokhu waphatha uRamaphosa sekukhulunywa nge-Social Compact, akusakhulunywa nge-N_D_P, okuyiyona iphrojekthi enkulu abasebenza kuyona o-Trevor Manuel, benzela ukuthi benze kube ne-long term plan yase-South Africa ukuthi i-South Africa iqhubeke iphumelele. Ngike ngahamba-ke ngaya kwenye i-club eThekwini ekuthiwa i-The Joint. Ngezwa into ebuhlungu isho umuntu wesifazane ithi umfana olala nomunye umfana kufanele adliwe ngulwe. Nganga-understand-a ukuthi philosophically-ke in Africa what can that mean, because ukudlwengula is an illegal act that can actually land you in prison. Other than that, it is a bad thing in itself because you are doing something by force to another human being without their consent. But in any case, I
I still have not found the killers of Nyawa, so I'm still searching in all ways possible, even listening to Maskandi, visiting his town, visiting our old university, visiting his old place of employment, just trying to piece together what could cause the death of such a useful young man, such a handsome young man, and such a promising young man, but who had cowardice because he resigned from being a chairperson of Sadesbo. And as a result, we faced a crisis because he wanted to focus on his studies, which in itself is not a bad thing. But because of him, we only won one seat. We had an ambition of winning that SRC that season, but we only won one seat, which was occupied by myself, which I occupied for the full term until the end. Thank you.